Kwaze kwayintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor Ningi kanza kwethu. Sicela niqhubeke nisubscribe kakhulu like ama-video. Sobheka la iphupho kafushane lika Sindiswa Mboyiya. Usichazela ke ngephupho lapho khona ke bona isibankwa esimnyama noma ke esibrown neminye nje imbali esinye shube kunezibankwa ezahlukahlukene. Uthi ke ngesikhathi besenza amanzi ke ababuyela nje kumthandazi lezi sibankwa sisehlile seza kubona ngqo. Into esingayisho ukuthi ubupha ubona isibankwa esimnyama lolu phawu lubi luvame lokubika ukusondelana nomuntu omubi oyingozi ongumkhohlisi nokungenzeka ukwakhela ke uzungu noma kuyengelo phathi futhi angahla kudumaze noma kulimaza empilweni. 2 uma upha ubona isibankwa esimnyama uphawu luvame ukubika nje ukuthi kunesitha noma esizozama ukukuhlasela noma ukukwenza kabi emsebenzini ebhizinisini noma ke ekuhlaleni noma nje la ukhona uma ukuthi lesi sibankwa besizama ukukuhlasela yoba ke siza kwela ngenhloso yokukuhlasela. uNkulunkulu ke engathi ke angakulonda, uNkulunkulu engathi angabusisa kanza kwethu. Shintsha impilo yakho ngamageza ngonqa phambili. Thola kiphi charm okuyikhambi lesinto ehlanza liguculo lamabhadi isichitho isinyama kanye namathunzi ngokusheshsha. Kanti ungaphinda usitholele umazibuthi oyikhambi lingashaya eceleni uma ufuna ukuthi uthandeke ugqame wedwa noma ke ufuna ukuhlala unemali zikhathi zonke. Faka i-order lakho njengamanje. Shayela umakhosi amakhulu ku-079 267 0928. Uma ukude ungakhathazeki uzolithola ngePostnet i-order lakho. Makhosi amakhulu, the Royal Herbs.